Obingelela umkhozi wakamzobe. Ngisesigodlweni namhlanje kwaMzobe. Kunento engike ngifisa ukuthi ngiyikhulume abantu bayizwe. Le yabantu besifazane. Umuntu wesifazane kuwena umuntu wesilisa fanele uwazi ukuthi uyibhadi. Umuntu wesilisa wena umuntu wesifazane fanele uwazi ukuthi uyibhadi. So lento iyashare. Wena umuntu wesilisa mawuyolala nomuntu wesifazane zibheka izinto eziningi. Hlakanipha mawuyindoda ukuze izinto zakho zingavaleki ngoba abantu baningi bavalekile. Abantu baningi balanda izigubhu bathe mase bethola izigubhu ingabatshelanga ukuthi abalali nabantu besifazane benza isinomi kanjani. Bavalekile kumanje izigubhu ayisebenzi. Reason why nina madoda nibuye nenza izinto engena sense. Uma usuka ubona umuntu emgaqweni umtshela ukuthi uyamthanda ufuna inamba yakhe. Lo muntu awumazi noma uqeda kubulala umuntu. Lo muntu awumazi noma wahlisa indoda. Lo muntu awumazi noma wa divorce. Leyo nto la ekhasi ibizwa ngokuphukuphuku. Iyona nto eyimbangela yokuthi nama divorce abe maningi. Because usukela umuntu awumazi ukuthi ucabangani, awumazi ukuthi umuntu onjani. Ngibuye ke ngize la kumuntu wesifazane nomuntu wesilisa mabehlangene bethandana belala ndawonye. Uma umuntu wesifazane uthandana naye kubalekile ukuthi before ulale naye uqale umclean. Before ukwazi ukuthandana naye nizwane. Nikhuluma into yeni iphele uma sekushaya isikhathi sokuthi nilale umclean noma makukuthi asikho isikhathi sokuthi wena umuntu wesilisa umclean. Ziclean wena after ekuthenini ulale naye. One okokuqala kuyenzeka umama akhipha isisu angagezwa angayigezi bese ezala ingane yesibili emva kwale bekhipha isisu. Le yesibili siphuma nalokungcola nalomkhokha. Iyakhula iziba ndala yazi ayikazi imbuzo uma noma akazasho ukuthi mina ngakhipha isisu before kuzale yona kumele ugezwe. Uthi ukuthi unesichitho yini inini amadoda ezinye izinto nibuyeni ngayicabanga. Okwesibili masikhuluma ngesichitho angikhulumi ngento oyijikjelo umuntu. Kuyenzeka isichitho useqe phansi uyihambela. Nalento yokuvuka ekseni ugijima uye ezitolo uyodaka ontshalo indoda. Kanti ebusuku ngo12 kunomuntu ade ezochela isichitho umuthi phansi ezodweba ethi into eyikasibanibana ivaleke. Vele usuke elindele ukuthi umuntu ezophuma aqala la ekseni yilo muntu odayisa la esitolo. Ekseni wena uzogulukudeka phakathi emzini womuntu. Udonsa yonke imimoya engcolile. So kubalekile ukuthi uma umuntu uhlala buyi clean. Isikakhulukazi kuwena umuntu wesilisa uma uthandana nomuntu wesifazane ulala naye uyayiclean uma uqeda kulala naye noma yena umclean before nikwazi ukuthi nibe ne relationship eqondile. Ngoba ezinye izinto zidala ama divorce. Kuyenzeka thola ukuthi usofuna ukudivorce kanti akusiyona inhloso yakho ukudivorce lo muntu ubumthanda. Kunentwana encane. Mawusiyobheka kukhonjwe izichitho. Lesichitho awusiboni ukuthi siqhamukapi. Kanti lesichitho wena ungasibheka ngakuqala into yeni nisayihlanganisa. So uma uyindoda mawuyofuna izinto zokuphila uyahamba wedwa. Asikho isidingo sokuhamba nomfazi. But mawuyoyicleana noma kukhona izinto oyibheka hamba naye umfazi. Kuze naye alazi udaba lakhe. Ulazi na udaba lakhe. Wazi ukuthi iseliphi ngoba umfazi wakho kumele inkinga nawe unenkinga. Umfazi wakho kumele negazi elinokungcola nawe negazi elinokungcola. Ngoba lo muntu nilala naye every day. So ngikhuluma nabantu abanezichitho, ngikhuluma nabantu abanamabhadi, ngikhuluma nabantu abanesinyama ukuthi ezinye izinto azenza ukuthi nibe nezichitho kuba careless.